One day, one day. Umama angivuse ngisazirerere kamnandi. Samkelo, vuka sekusile manje. Yeyi wena Samkelo, vuka. Ah, mama wanivusa ekuseni soni sazirerere kamnandi. Hayi, wayazi ukuthi wanihlukumeza mara. Samkelo, ngifuna ukuthi ungihambisele imali yestokfela le kuSis Maureen. USis Maureen lo osidudla ukubhaka amafeti. Ya, lo obhaka amafeti. Benithi kungcono ngifonele umngani wami uSifiso ukuthi anikhaphe le kaSis Maureen. Hello Sifiso mngani wami, unjani? Waphilisa kahle empilweni or awuphilisi kahle? If awuphilisi kahle, tshela mina ukuthi yini into ekwenza ukuthi ungaphilisi kahle. Ngiyaphila Samkelo, ngifonele ekuseni kangaka kwenze njani? Ah, nami kusho ukuthi ngingayenza le nto yokutshontsha i-100 rand kule mali yestokfela. Ngivele nikhiphe i-100 rand kule mali yestokfela ngifake esikhwameni sebruku. Samkelo, niyabuya nisale emithingini yestokfela. Ngizwe bathi kulahleke izimali. Kulahleke izimali? Ingane yami, uSamkelo. Yebo mama. Hayi bo, kungcono ashiswe lo mntwana, uyaganga musa, uyaganga. Hayi makashiswe bomama, makashiswe uyeyisa lo mntwana, sobiza umphakathi thina. Hayi mani bomama, ngicela simculeleni nje umntwana wami uSamkelo. Hayi kusho ukuthi bekayitshontsha nawe-ke le mali. Ngoba umntwana wakho kumele simxolele. Ngisazihlelele endlini ngive kukokoda abantu bomphakathi. Hey vula sigebengu Akavule, Vuma baba. Vula umnyango baba, vula Uyasha umnyango. namhlanje, uyasha namhlanje. Mphakathi, ngisacela ukuthi ningicorele mina ngizoyibuyisa imali yestokfela.